2 nencwadi yamaHubo 92 verse number 12 to 14. Izenzo chapter 2 verse number 42. Uma siqeda lapho siyofunda incwadi yamaHubo, Psalms 92 verse 12 to 14. Ncwadi yezenzo chapter number 2 verse number 42. Baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli nasekuhlanganeni nasekuhlephuleni isinkwa nasemikhulekweni. Before afunde amaHubo, cabanga ukuthi verse ke esilijwayelele libathandekayo. Amen. Lana ukhulunywa ngabazalwane abashunyayezwe uPeter emva kokwehla kaMoya Ngcwele ngosuku lePentecost. Amen. I think mawufunda uverse 37 and 38 ma uPeter eqeda ukushumayela lithi iBhayibheli bahlabeka enhlizweni zabo base bebuza uPeter ukuthi sesiyokwenza njani madoda bazalwane, sesiyokwenza njani? Ngamagama lo mbuzo uthi what next now? Awuyifundele verse mashobani 37 and 38. Okay, mabakudile yavula ushaya nje ngoba uyasazi stick. Verse number 37. Sebekuzwa bahlabeka enhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli. Yeah. Madoda bazalwane. Yes. Siyakwenza njani na? Yeah. uPetro wayesethi phendukani yilowo nalowo ababhathizwe egameni lika Jesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Amen. Khona niyakwemukelisa isiphiwo sikaMoya Ongcwele. Ngicela abathandekayo sinikezana indlebe sikhulume lento sishumele sakuyifundisa. Now lana amandla ezwi lawe siwabona la. Alibonga igama lika Jesu. Amandla ezwi elishunyayelwayo. The power of preaching, the preaching of the word is that is proclaimed, the gospel message. Uma lifika ebantwini, uma lizokwenza umsebenzi, kumele ligwaze inhliziyo yomuntu. Kumele linyakazise inhliziyo yomuntu, linyakazise ngendlela engazange inyakaze before. Ma linyakaza inhliziyo yomuntu, limenze lo muntu afuna ukwenza isinqumo sokuphenduka she yonke into ebekade yenza. Yeah, sometimes abantu bayashunyayezwa kodwa izwi lingafiki kuleyo level la lizoshaya enhlizweni ligwaze inhliziyo yesoni. Alibonga igama lika Jesu. Makade umuntu abuza umbuzo ukuthi ngenze njani after this. Hallelujah. Ngenze njani after this? Bathi ke laba sesiyakwenza njani? Uthi uPeter ke phendukani, repent. Lamagama athi phendukani asho ukuthi uma limhlabe ngempela izwi elihlaba inhliziyo liyamlida umuntu, limlidele oguqukweni. Akwazi ukushaya izwi enhlizweni maqede ungaguquki. So mayethi ke repent, uthi ke show a sign ukuthi izwi lifikile. A sign yokuthi izwi lifikile, it's a repentance, it's a change of mind, it's a U-turn. Ngamagama bekade ngibhekele ngempilo yami ngibhekele. Glory to Jesus.
kwafika ivangeli, kwafika izwi lashula inhliziyo, ngajika ngabheka le. So if lungekho ushintsho, irepentance, kusho ukuthi ngamanye amagama you were just motivated ngezwi likaNkulunkulu, wala lizange lishaye liqhoboze liyeshule inhliziyo. Now before laba bantu bafike ebandleni lendawo, i-local church yasa Jerusalem, ku verse 42, ngoba u verse 42 usinikeza isithombe se local church yokala after Pentecost, which is Jerusalem. Mabefika abantu abasindisiweyo lapha, kuthiwa ke base beyaqhubeka, ngoba mawusindisiwe there must be a continuity, kumele kube khona ukuqhubeka kumiwa. Albonge igama lenkosi. There must be a continuity. Kuthiwa bahlabeke inhliziyweni zabo, base bethi madoda bazalwane sesiyakwenza njani? Glory to Jesus. Impendulo ithi phendukani. Repent, make a U-turn. Make a U-turn. Uthi ke maniphenduka nizomukela ukuxolela kwezono nibhabhadiswe, which is a water baptism. Bese ke nithola ke isipho ke futhi sikamoya ngcwele. Albonga igama kaJesu. Nithola isipho sikamoya ngcwele. Now verse number 41. Ake sambe nabo nje labantu, ke sambe nabo sizofika nabo sebesebandleni, basuka etendeni eShumayela uPeter, bahlatshwa izwi. Nikhona abathandekayo? Amen. Yeah, ke sambe nabo sizwe ukuthi iBhayibheli lithini ngapha. Verse number 41. Yeah. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Now umuntu akayi emanzini ingekho into emthintile. Kuthiwa bonke abajoyina isonto, bonke abalamukelayo izwi. Izwi ke uKristu. Glory to Jesus. Ungulizwi owayekhona ekuqaleni, enguNkulunkulu konke bavela ngaye. Bonke abalamukelayo izwi. Step number 2, kuthiwa ke base bayabhabhadiswa, Kubeka ufunde. Noma ufuna uhleli phansi, no problem. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Yeah. Kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Ngicela ukuthi abantu abasha nje abalula aba4 abasindisiwe bezela ngaphambili. 4 young people. Basheshe. Uyasebenza nithi. Mana lapha ya umunyamela noma nje nime stage. Now funda ke verse 41, ufunda wonke verse 41. Ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhaphathizwa. Yeah. Kwenezelwa ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Bamukele izwi, babhaphathizwa, benezelwa. Verse 42 uthini ke? Baqinisela njalo. Ngithanda kakhulu kwi-English lithi baqhubeka, they continued steadfastly. Esifundisweni sabapostoli. Yes. Now, this is a process ofana ukuthi yenzeke uma umuntu esindiswa. Uma impilo yakhe nje izoma, kungabi history ukuthi wakwamthola uJesu. Kodwa ezohamba noNkulunkulu, khona abathandekayo. Ezokhula enkosini. Here is the process. Ibandla lika Jesu alakhiwa ngabantu abajoyinile. Ibandla lika Jesu alifani namanye amasonto ngoba vela lona isonto. Ibandla lika Jesu is a group of believers. Abantu laba abaye bamukela uJesu bakholwa. Nikhona abathandekayo.
bathola isipho sika Moya Ngcwele, they form ibandla lika Jesu. Athe phezu kwaleli dwala ngizolakha ibandla, not amabandla, ibandla. Kukhona ibandla khona amabandla, kunebandla lika Jesu. Kukhona abathandekayo. Now uthi ke ngizolakha ibandla lami. Now there is a formation yebandla lika Jesu. Nakheka ngokuthi abantu, number 1, if uzoba imember, uzoba ilungu ebandleni lika Jesu elingumzimba, a spiritual body, you receive Jesus. Akujoyina nikhona abathandekayo, kodwa wemukela uJesu. You receive Jesus as your Lord and Savior. Siqonela izono, uthethele namacala akho, ukhonza uNkulunkulu, ungalahla unembeza. Ngamanye amagama, uma uzokholwa, ukholwa kusi ngenye indlela. iBhayibheli lithi ukholwa kuza ngokuzwa izwi likaNkulunkulu. Praise the Lord. Now mayishumayela kuPeter, iBhayibheli bahlabeke enhlizweni zabo. Now kuthiwa ke step number 1, bonke abalamukela izwi. Ngamagama siqala ngokuthatha uJesu samukele the word. Okuyilona lishintsha impilo yomuntu. Kuthiwa bathema sebemukele izwi base beyabhabhadiswa i-order yeBhayibheli. Yini bathandekayo? Khulumani kakhulu, yini bathandekayo? I-order yeBhayibheli. Abantu abaya emanzini ababhabhadiswa, abantu bengazange bahlatshwe izwi eliletha ukuphenduka empilweni zabo. Baningi abantu abaya emanzini ngenxa yenqubo ekhona yesonto, kodwa bengazange bahlangane neNkosi. Yezwakala bathandekayo. Now amanzi lawa, umbhabhadiso awumshintshi umuntu. Uyi-confirmation yokuthi ufile maqondana nesono. That is why umbhabhadiso wamanzi ufaniswa nomncwabo. Yila khona kungcwaba umuntu omdala osebulewe izwi, wagwazwa izwi, wafa. Then he must be buried. Abhabhadiswe emanzini amaningi. Mayevuka esibeni usevuka ke ekuphileni okusha. Is just an illustration. Hayela, umbhabhadiso umfuziselo omncwabo, kusho ukuthi umuntu ozongcwatha afanele abe efile. Ebenjani? Khulumani kakhulu, ebenjani? Lalela, awuncwatshwa ukuze ufe. Uncwatshwa ngoba ufile. So awubhabhadiswa ukuze usindiswe, ubhabhadiswa ngoba usindisiwe. So ngeke uthi ngabhabhadiswa mina ukholwa wami lura. No, i-order yeBhayibheli la asifundisa umthetho wesonto, sifundisa izwi likaNkulunkulu. So malifika izwi emntwini limenza abe ngofile maqondana nesono. You die to sin. Ngoba mawushinyayezwa i-gospel message yambula ububi bakho, ubona isidingo sokuphenduka. Ungaphushwanga umuntu, kodwa izwi liyakhanyisa. La challenge ukuthi mangabe ufunje kazombona uNkulunkulu. La challenge ukuthi mawuphila nje kazi uzokwazi ukusurvive for ama challenge okuphila uhamba wedwa ungena uNkulunkulu. La umuntu oyibonela isidingo sokuphenduka. Bonke abalamukelayo. Bonke abalamukelayo. Nengulube ungayifaka emanzini ivuka ishofa udaka. Ngoba awuyishintshanga imvelo, the nature engulube ethanda udaka. Ngokwe nature ingulube ithanda udaka. So noma ungayifaka uyishaye ngohosepipe ibe mhlophe, bese uyinikeza ama instructions, ulalela ke, yabona usumuhle kanjani manje, ikubuke. Lalela ke, please ziphathe kahle, ungabusayingceliso odakeni, izokulina uma uflathela
lunuke emakhaleni udaba ishone kulo ba ugezinga phandle awuzange udile nemvelo ethanda udaka umuntu ethatha uJesu ikhona abathandikayo enza njani umuntu ethatha uJesu umoya wakhe wamukela imvelo yobuNkulunkulu enyanya isono uthi uRomans 8 verse number 16 yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu once washinayelwa wamukela uJesu umoya ongcwele bears witness gives you assurance ukuthi as from that day usumntwana kaNkulunkulu ngaba emagama umoya wakho your spirit man uyavuswa ekufweni bese uba munye nomoya kaNkulunkulu uyaqala lapho uthi share i-divine nature ube ngumhlanganyeli kanye nesimo semvelo yobuNkulunkulu. Now uqala lapho ke ube nama new desires uthanda izinto obukade ungayithandi unyanye izinto obukade uyithanda. Evangeli deals with a sinful nature. Uthi uPaul engithanda ukwenza ngikwazi ukwenza. Bese kuthi lokho engikuthandayo engithanda ukwenza ngikwazi ukwenza okuhle engifisa ukwenza ngikwazi ukwenza. Bese ethi okubi engingathanda ukwenza ikhona engikwenzayo. Bese ethi ke isizathu salokho isono esihlala kimi. Singenza ngibe isigqila saso ngibe slave. Ngenze izinto engingathanda ukuzenza ngoba anginamandla ngaphezulu kwesono. uJesu ngenkathi efa ukufa kaJesu enye izinto okuyenza uJesu wayephena amandla esono wayenqoba isono ngokufa kwakhe. Isono sathathelwa amandla ngalenkathi uJesu efa. So ngalenkathi umvumo uJesu umthatha uzama ukuthi lento eyenzeke ngalenkathi ubethela ngiyayivuma ngiyayikhola automatically ibisiyenzeka kuweke nawe ukwazi ukuphila impilo enqoba isono uphila impilo overcoming life isono singabe sakubusa ngoba usuthathe owanqoba isono waba senhlizweni yakho uJesu ngoba isono uthi noPaul mayebalise qeda uthi mina umuntu osizi ubani uyakungikhulula kulomzimba odoza isono uthi makabonge uNkulunkulu ngeyakhe indodana uJesu Kristu. Now bamongela izwi about 3000 bahlabela bapapathiswa. Praise the Lord. Number 3 kuthiwa ke basebenezelwa they were added. Ngasithi added. They were not mixed abaxutshwanga banezelwa. Ukhiye lowo njalo ozokwenza ukuthi umuntu osindisiwe akwazi ukuqhubeka endleleni. Uma kuthiwa ngiya-eda into entweni ingabe kusho ukuthi uma ngi-eda kufanele ukuthi kube ujuice kube ngamanzi bese am I adding or ngiyamixa? Uma kujuice kungamanzi kusho njani? Kodwa mangi-eda amanzi kusho ukuthi fanele amanzi ungafaka kuphi? Na kuthiwa ke ma beqeda ubhaphathiso base beyenezelo they were added. Then isho ukuthi they join other believers. Ngamagama bazimbandakanya nabantu abakholwayo ukukholwa abakwamukeleyo. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Neyithombo nje uma sizokhula kwesisikhathi ufanele ukuthi ukwazi ukuhlukanisa izithombo zohlobo lodwa uzakhela umbhede wazo zodwa ezifanayo.
ukuze ikhule kahle zinese kahle ungayiqubi nonuhlobo lweyithombo ngoba ukukhula kuzukuba kahle we must separate uhlobo lwesithombo kwesinye ezifanayo ihambe zodwa ikona wena bathandekayo na ukwenezelwa ebandleni kusho ukuthi umuntu mangabe sesindisiwe kumele angene ebandleni lika Jesu elishumayela uJesu elimezwini ukuze lo muntu akhule uzakhula. Now they were added to the church. Hallelujah. When sometimes ukuthi umuntu mangaphenduka abe nenkani yokuthi hayi ngiyobashintsha indlela opassion kodwa awukwazi ukufaka noma ungafaka isaka lonke lashukela olwandle you are playing albon kamale boss you are playing rather lokugwinya wena. Now step number 4 baqhubeka ke manje. Praise God. Amen. Basuka lapha ya ekumukeleni izwi babhabhadiswa. Benezelwa. Then baqhubeka esifundisweni. Right? La bamukele izwi elize in a form of preaching. Elilidela umuntu ekuphendukeni ngoba umuntu uyashunyayezwa ivangeli we preach bese umuntu eyaphenduka ngamagama izwi kaNkulunkulu lilodwa but maliza kubantu liza ngama dimensions angafani kuyadependa ukuthi lizokwenzani ngikho bathandekani kuyadependa lizokwenzani manje uma liza kubantu abakude noNkulunkulu kufanele lize kwi dimension ye preaching libe i proclamation uma li proclamation kusho ukuthi ke lapho siyashumayela siphakamisa uJesu eyuncedo lwabantu ezonweni zabo intshumayelo leyo intshumayelo umsebenzi wayo ukungenisa umuntu ensindisweni uintroduce uJesu oyisolution. Umsebenzi we preaching of the word is to introduce Jesus as a solution. uJesu ngalahla umuntu uJesu nesihawu uJesu nomusa ngomuntu noma eselahlwe ngabantu. Now we preach Christ to the sinners. So la banamukele izwi in a form of preaching. Yezwa basindiswa abaphathiswa benezela mase befika la uthini verse 42 sebesebandleni manje the local church baqinisela njalo esifundisweni sabapostoli. Now imalapho baqinisela ntshumayelweni khulumani kuphi khona abasayidinga intshumayelo oba intshumayelo wenza umsebenzi yawuqeda lapha sefana bathola isifundiso manje senzani isifundiso kumuntu osindisiwe isifundiso seBhayibheli kumuntu oqeda kusindiswa siletha ukuqonda okuphelele ngokholo alamukeleyo. Amen. Yezwa abathandekayo isifundiso senza inkolo oyamukele uyi-understand uyiqonde ngale ngathi uyi-understand sifundisa silethe doctrine uyi-understand ukholo lwakho i-faith yakhe iyakhula to what you believe. Ufike la khona uthi wenza i-decision ethi no man the more ufundiswa izwi eliletha ukuqonda kuphela ngenkolo yakho wenza i-decision enza uPeter ethi ngasuka kwesiphi wamazwe philo phakathi atholakala very important.
Mawususindisiwe awukhuli ngentshumayelo. Khula ngesifundiso, khula ngani? Manje ke isifundiso sitholakala ebandleni. Awukwazi ukukhula estradini. Futhi awukwazi ukukhula uphuma ungeke. Ikhona abathandikayo? Ikhona izoyikhuluma la masesivala. The importance of belonging to the local church. The importance yokuzimbandakanya kanye nabakholwayo. Uzimbandakanye kanye nabakholwayo. Na akayifuni usathane into eyenzeke kuwe. Yokuthatha uJesu. Ngoba uqala kweprocess ekuyisa ecekweni likaNkulunkulu ngempilo yakho. uSaul engakahlangani noJesu ubephila impilo ongeyona. Esekebeni kaNkulunkulu. Enza umsebenzi ongewona. Ngezona abathandekayo. Kodwa uqale wangena ecebweni likaNkulunkulu ngempilo yakhe esehlangene noJesu. Before ahlangane noJesu, he was a persecutor. Ebulala amakholwa. Glory to Jesus. Yonke impilo ephilwa umuntu ongakahlangani noJesu. That life is not real. That life is not original life. uThixo awudalele yona. Nala wethi mawuJesu angafiki umuntu uphila manga. Mayisha unyazi uSaul ebheke eDamaseko. Ubuza umbuzo ukuthi umbani wena Nkosi? Umbuzo wesibili uthi ufuna ngikwenzeleni? Hayibo, yini ufuna ukuyenza ngoba vele ubhizi kulela amakhono. Now iyashintsha assignment. Mase uhlangene noJesu uba nento ekunikeza ipicture yokuthi no, ikhona into kumele ngiyenze. Original plan kaNkulunkulu ngempilo yami. Mayemuka uJesu eshaya unyazi kwanyakaza icebo likaNkulunkulu ngaye. Yilo leli elemenze wabuza umbuzo ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Kwanyakaza the original assignment uthika yena ngoPaul. Uma ethi ufuna ngoba isalvation activate the purpose of your existence. Isizathu sokuba khona wonke emhlabeni esaziwa uNkulunkulu before ufike esibelethweni sikama wakho. Uthi ngingakubumbi ngakwazi ungakaphuma ezalweni ngakugcoba ngakwenza umprofeti uzalwa nje uqediwe ikhona assignment uThixo awulethela wona emhlabeni. But once wazalwa uyaduka up until uhlangane noJesu. uJesu uyakalayina abalayine neke na impilo yakhe iqale ibe nemeaning ngoba impilo engena Jesu impilo engena purpose. Impilo engena purpose impilo engena meaning. Angiphendi impilo engena Jesu. Fashion sonke bathandeka. Impilo engena njongo. Impilo engena njongo. Impilo engena meaning. Now, without Jesus, up until uthola uJesu, impilo yakho ayinayo injongo. Wathatha uJesu, uJesu uza nenjongo. Ngoba udalelwe icebo elithile. And empirani yakho, you will never get satisfaction up until ungene ezinjongweni zikaThixo ngempilo yakho. Icebo likaNkulunkulu ngempilo yakho liyakusuthisa. Likwenza ukale ube nento oyiphilelayo emhlabeni. Ukale futhi ube nento ongayifela emhlabeni.
uyaqala manje ube ne meaning, ne purpose of your existence. We are shifted from being existing, uyaphila, you begin to live. Unga add number kubantu abakhona exist nje but ungaphili. Na uthi Jesu as a proof ukuthi icebo likaThixo ngawe brings satisfaction. Uthi Jesu ukuhle ngudlayo ngamagama into eletha ukugculiseka kimi ukwenza intando yomthumileyo. Kuyashona abathandekayo ukwenza intando yomthumileyo. Dali bashayeli izandla. Ayike mnanje ukuyithola. Amen. Just give me a few minutes before Sivali. Ayikho into emnandi njengokuzithola. Sizofunda amahora nje but please follow me. Akukhe odeni ukuqhubeka nempilo ungazazi ukuthi wezilana emhlabeni. Akona order uNkulunkulu le. uNkulunkulu eqedwe umdalo uAdam. Eqedwe umdalo uAdam ube semchazela ngeassignment. Wamthatha wambeka ensimini. Wathi ilime lensimi uyigcine, cultivate and keep it. Wamnikeza assignment. He became busy. He became focused in life, doing the will of God. Right? Uthe uyibambe lento. Uthe ese busy enza iassignment uNkulunkulu dalele yona. Wahamba wabona uNkulunkulu uthi sinelonga good ukuthi abe yedwa. Alibonga igama kaJesu. Wathi ngizomfunela umsizi. Lo msizi oza kuAdam uzosiza ngenxa yeassignment. So, iassignment eshoyo ukuthi ubani ongaba umsizi wami. Ama qualifications omsizi fanele ngiread assignment iyona ezosho ukuthi who can become my helper. Now uma uzongena emshadweni okokuqala uthe mayidala indoda uNkulunkulu wayibeke Eden ake si Eden. Eden is not a place, it's a spot, it's an environment. Noma ungathatha onke ama map omhlaba ayikho indawo kuthiwa Eden nongayithola. Eden ayisensimini. Eden is a spot, it's an environment. It speaks of the presence kaNkulunkulu or the place of delight. So uthema uNkulunkulu wamthatha wambeka ebukhoneni. Wambeka kwispot ebukhoneni kwipresence yakhe uNkulunkulu. Esensimini Eden, the place of delight, speaks the presence of God. Yeah? Now my feeling wherever ufike endodeni ehlala kwi-presence number 1. Ufike endodeni ene-assignment. Ngizama ukunikeza ama-qualification endoda ongahamba nayo. Kumele kube indoda ebaziyo ubukhona bukaThixo. Indoda that can enjoy the presence of God. Glory to Jesus. Number 2, kube indoda discover the assignment. Uyaloba emshadweni ongena assignment. Uyaloba ongazowenzana. Wazi ukuthi usiza ini. No, indoda isizwe ukuthi uzoyiwashela. Ingaqasha umuntu azowasha pheke kamnandi ukuvula umfazi wakho. Ungathi ngumsizi ngoba ngiyawasha.
Ngiyapheka. That is a very cheap assignment duty that you are doing. Igama lokuqala emnikeza umuntu wesifazane kuthiwa is a helper, a first title which speaks of the responsibility. Awuyona responsibility. Akusho ukuthi umuntu wesifazane ukwazi ukusurvive kahle endaweni esendaweni ene assignment, ene vision eclear ukuthi biwaphi. Ngento ecabangayo yinhle ukushadela ukuthi ngifuna nje nami ngibe nomuntu endlala naye empedeni. That is a secondary thing, that's not the primary thing yokungena emshadweni. Njengokushusha izinkanuko nje ukhulekela ukuthi inkosi inikeze umshado mhlawumbe. No, umshado lona idam lokugcina inkanuko. Rather than expose ubuwiki bakho. Ungangena emshadweni ngenxa yokuthi uhlutshwa zinkanuko. Funda uba no self control ngoba usho umfazi uyolala ngaphandle. Umshado awulona idam lokugcina inkanuko. Learn to live ube no self control. Sithi sixhosa ukuzoyisa. Ma sikhuluma ngefruit ewu self control ukuzoyisa ukuzinqoba. Ukuzidefeata. Awushadela ukuyowasha. Awushadeli sex. Those are secondary things. The primary thing is the assignment. Na the assignment ilinke kwi agenda kaNkulunkulu yokadvancwa kwe kingdom yakhe on earth. Ngomagama you become a couple, a partner with God to push his agenda. Now uzalo wena uze emhlabeni awuzalelwanga for wena. Uzalelwe uzosupport icebo, uzozithola usupartnerisha, usucontributor ecebweni likaNkulunkulu to advance his kingdom on earth. Now uthola umsebenzi uba uthisha uba iphoyisa. No, umuntu osindisiwe ombulelwe icebo akatholi employment, deployment. You are deployed to be a representative, an ambassador. You representing God. Once you are sindiswa, you become a minister. I'm going to say minister. I shall not a minister. A minister. You become a minister. Umuntu manje also ministerisha ngokwelane uNkulunkulu amnikeza igrace yayo. At the end of the day yonke into enzayo emhlabeni, main purpose is to push God's agenda. Uma ngabe ngiyashada is to glorify God. Uma ngabe ngiyaqasha ngithola umsebenzi angitholi employment, deployment to represent God in that working environment. Uma ufunda iBhayibheli bonke abantu abahambe noNkulunkulu they were God's partners. Kala Joseph nje. Kala Joseph nje. He represented God with economy as Egypt. Wayenza i-economy yase-Egypt yasurvive. Kezwa abathandika? Ngesikhathi sendlala laphila eGibhithe. Ngoba umuntu okuyi-economy lapha uNkulunkulu umnikeze wisdom. Wanika i-direction ukuthi isizwe lesi sizo survive kanjani ngesikhathi sendlala. Lokho akangakwenza ngokwe profession kangako anayo. Kodwa ithi iBhayibheli inkosi yaseGibhithe yaphawula into eyodwa ngoJoseph. The spirit of God that was upon him. Uthi singamthola umuntu onje okukuye umoya kaNkulunkulu. No, wena khuluma ngeyilini. Wayenge prophet. Wayenge ebandleni. Working environment. Esemsebenzini kodwa
inkosi yaseGibhithe ibona the spirit of the Lord. Umoya engcwele akaphelele elimini, akaphelele enkonzweni owempilo. Umoya engcwele uyena osenda sikwazi ukuba sibe ne-impact in a secular world. Yeah? Ngoba ibandla lingusawoti womhlaba, lingukhanya kwezwe. We must penetrate the earth, all the systems of the world. Since it penetrated, uvela uJesu as a solution. Second man is Daniel. Where's the politic in Babylon? As a politician, moving with God. Yabani bandla uma ngabe ningakafundiseki ngama structures onke ukuphila. Sicabanga ukuthi kunama structures akhona okuphila in a secular world okungamele kungene kuwabazalwane. Ezalezathu bese siphathwa ngabahedeni. Ipolitiki yena uSathane ngabantu abenza ibe uSathane. To be a politician, you see, up until we pray right, inkosi iraise each and every community kube namakhansela asindisiwe. iBhayibheli lithi sibusisiwe isizwe esinkulunkulu waso uJehova. Glory to Jesus. Abantu abakuma strategic positions, those people must be born again, full of the Holy Spirit. Your petty corruption. Now, thina sithandaza lo prophet singabe nawo amehlo okuba usawuthi omhlaba. Ezalizathi siprofete sibusiseke enkonzweni siqindezela ngabangakholwa ngaphandle. Usubmit endoda nebhemu kwayo. Kanti kuthiwa wena yoba inhloko yona ibe umsiki. Kuba ngcono masila ngaphandle siyakhala ngoba azange si represent uNkulunkulu in a secular world. It's high time ukuthi ibandla lika Jesu libe well equipped, si raise our own Daniels, ama politicians azoma kweze politics are represent uNkulunkulu. Makunengxaki eSouth Africa kunombhalo ongachazeki kubiza uDaniel achaza umbhalo kuyezwakala abathandekayo. Hallelujah. My finger, the first statement, there is God in heaven. There is God in heaven. There is God in heaven. He represented God. Glory to Jesus. Even in curriculum, education is on letting corruption vele ngoba kuma boardroom la khona ku strategy la khona abekho abantu abanomoya kaNkulunkulu. Ingane ifundisa sex ngoba nakwenza curriculum abekho abakholwayo baya prophet esontweni. When we equip ibandla sili-equipa ukuze likwazi ukufitha uba usawoti womhlaba. Asisawotani sodwa. Usawoti awudalelwe ukusawotana wodwa. Udalelwe to penetrate. Konta pala kusha. Ukukhanya kwezwe umuzo wakhe entabeni ongesipheke anikona ukukhanya kwebandla ukukhanya kwezwe ebandleni sigcwalisa amafutha ebaningi siphume sokhanyisa ngaphandle. Angabe imnyama ukhona wena, engabeki corruption ukhona wena. You are the light of the world. Kuyezwakala abathandekayo. Konda labasha, konda labakura bashanda. You are the light of the world, not of the church. Ungakhanyisa esontweni. Khanyisa ngaphandle. Khanyisa ngaphandle. Khanyisa ngaphandle. Khanyisa ngaphandle. Nakufika wena e-staff room bekade bekhuluma nemjolo wasiba wangena iyashintsha agenda ngoba kungena ukukhanya. Khona labashanda kuyezwakala abathandekayo abantu abaqhubeki ebukhoneni bakho bakhuluma into ezibhedayo ezisinfuna ukhona kusho ukuthi ilambu lakho lifiphele. Akasithi ngegama lika Jesu. Akasithi ngegama lika Jesu. Akasithi ngegama lika Jesu. Abantu abasindiswa these days kumele bazi ukuthi
ukuthi i-assignment yabo uba ukhanya kwezwe, uba usawoti womhlaba. Awusiselanga uzosonke. Uthunyiwe. Oh Nkosi yami. Oh Nkosi yami. Oh Nkosi yami. May the Lord raise Josephs of our time. May the Lord raise Daniels of our time. Hallelujah. May the Lord raise Esthers of our time. Abantu abazoletha kwesisikhathi baletha solution through fasting and prayer. Bengekho ama-boardroom kodwa ba-affect imihlangano enziwayo, ba-affect ngama-prayers abawenzayo. Glory to Jesus. Abantu abathandaza governmental prayers, ama-prayers that governs the systems of this world. Am I in line with God's will? Siyathandaza manje. Hey, engathi bandla ngaphuma emasontweni. Hey. Ngesiqale senze ubizo lwethu. Aseke simenga sinyango ngesikhathi. Can you stand on our feet? Khona labasha. Hallelujah. Hallelujah. Khona labashanta. Vuka mkhono kaJehova. Wembatha amandla akho. Vuka mkhono kaJehova. Wembatha amandla akho. It's high time ukuba ibandla thatha indawo yalo. Glory to Jesus. Singaphalamehlo siphakamise izandla. Endala bakushanda. Khona labakushata phala. Ngegama likaJesu. Ivula inhliziyo yakho. Ivula inhliziyo yakho ibandla liphakamise izandla. Yes, ngiyaluzwa uqobo. Lukamoya ingcwele ngiyawezwa amandla. God is activating bonke abantu abasemzimbeni bakaKristu ukufeza ubizo. Ake sikhuleke sonke nje just for 1 minute. Yes. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu. Oh ndala bakashanda. Thandaza la ukhona. Yes. Ube nomthandazo enhlizweni yakho. And God use me. Use me, Holy Spirit. Use me, King of Glory. Shalamaya kusha. Entala makuna basanda. Kanta pakada bakoshanda. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Iyenzeka indaba over your life. Iyenzeka indaba over your life. Yes, umoya ingcwele ufikile mlalazi. Uzonyakazisa zonke izisekelo zobumnyama. Amandla afikile mlalazi. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Mangabe ukhona entendeni yezithandaza uthi moya ingcwele ngisindisiwe kodwa use me. Ngegama likaJesu ngihlala isikhathi eside ngilofile kwi-assignment yami. Use me. Run forward. God bless you. God bless you. God bless you. Use me, Lord. Use me, King of Glory. Gijima uzela phambili. Sithandaze nawe. Wena isandla seNkosi asibe phezu kwami today. Oh, ngiyawezwa amandla. Ibandla liyathandaza. Pray on top of your voice. Ngiyawezwa amandla kaNkulunkulu. Ikhona into eyenzakalayo. Inkosi igobela abantu tonight. Igobela Daniel. Igobela Josepha. Igobela Esther. Yes. Mvumele. And train your hands for a war. And train your fingers for a battle. Mvumele. Omdala wensuku. Yes. Kuyenzeka. Mfundisi ubaba sibeke izandla. Yes, bafundisi bami sibeke izandla. Ngegama likaJesu. Ikhona into Inkosi eyenzayo. Siyathandaza. Thandaza nathi wethu endlini. Ungamphe umakhelwane. Thandaza nathi wethu endlini. Iyenzeka indaba tonight. Honda labakushanda. Rakanto labashanda.
Yela bokose. Rakanto pasaya. Yela bashanda. Ngekamani kaJesu. Ngiyawezwa amandla. Ngiyayizwa inkosi. Umoya ingcwele is here. In the name of Jesus. Is raising an army. Yensuku zoqina. Is raising an army. Yensuku zoqina. And you are one of those. Don't look down upon yourself. You are one of those. Allow God to restore you. Allow God to raise you. Ngekamani kaJesu. Ngekamani kaJesu. Amasimo avuthiwe. Izisebenzi zingosana. Yes, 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 yes. Labor as a few. Ngekamani kaJesu. Come running. Come running. Mvumela umoya ingcwele athi use you. Ngekamani kaJesu. Wasene yenzeka indaba ebusuku namhlanje. Baba baba. Enta bana bakusha. Kenta pala tandaza nawe ngaphambili ukhulekele. Usibongele tandaza pray. Shalabakanda. Onda labakusha. Yes. Glory. Glory. Thola baba bashanta. Abanye bazawugcwaliswa ngamandla kamoya ingcwele. Ezisithandaza ikhona ezawubehlela tonight in the name of Jesus. Kuyenzeka. Ngiyawuzwa umlilo. Ngiyawezwa amandla. The devil is a liar. The devil is a liar. Oh. Francis Kora Bashakapa Kunta Palakadash. Oh, ngizomlilo Halakashota Kula makasha. Ungazibambi. Ivumelele yonke. Ivumelele yonke. Ivumelele ungazibambi. Afikile amandla. Ufikile umoya ingcwele upon your life. Oh yes. Oh, afikile amandla. Afikile amandla. Ngiyamuzwa uNkulunkulu. Yes. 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 UNkulunkulu uqobela abantu tonight. Konta pala kadosh. Allow those promptings in your bellies. Allow that thing that is popping inside you. Get ngekamani kaJesu. Umoya ingcwele to give you utterances. Yes. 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 The devil is a loser. Sizonkhonza iqembu likaSathane. Kuyavuma kuvumi. Namhlanje senze decision. Siyazirecommitha. Glory to Jesus. God bless you. Mabe khona bathathu Jesu. Sisende mudo prayer. Mabe khona bathi mina ungayeke ukuthandaza wena uthandazela. Maye khona uthi mina angizange bengakamthathu Jesu. Bengakamthathu Jesu. Ngicela ukuthatha uJesu. Ngicela ukuthatha uJesu namhlanje. Maye khona usho njalo bafana bami akudlala ethembeni akudlala sikonzweni isihlalo. Mabe khona bathi Jesu namhlanje. Ungavela uphakamisa isandla la khona. Mawuthi Jesu ngeke inhlizweni. Mawuthi namhlanje ngiyasinikela kuwe.
Cela siphakamise kakhulu isandla sakho lapho khona. Amasha zangisize ngoba mase udimile lemvamboni kahle. Mabe khona baphakamisa izandla sibone ibhebeze ngaphambili. Yasibona isandla lapha ya. Mayikhona umuntu osho njalo Jesu namhlanje ngiyasinikela kuwe. I don't want to miss this opportunity. Please come forward. God bless you as you are coming. God bless you. God bless you. God bless you. Umenje lapho uthome phambi kwami ukububheke mina. Ungasali. God bless you. God bless you. God bless you. God bless you. Oh God. Fulisa kwabe. Uzobanikela inkosini lakubathandazela. Abangabekho abasalayo. Bangabekho abasalayo. Nanti ithuba lokuqala kabusha impilo yakho. Thank you Jesus.